Hey umuntu azwalamba. Mfethu. Endazi ngome ngisho ukoma, yazi ngizwe ngisho amathumbu uthi omile la ekhona ngishwa umqwayiba njengamanje. Nami mfethu angisekhona of Eden ngabe ngiyalidla fruit la Eva manje. Lele kwakuthiwa ngadliwa. Ngashona. Ayifana bengizolicela kuwena khona uma ebuza usimakade ngisho ukuthi ngilipho wena. Ngiyafana ilambile. Yo. Manje ngena ku hotel. Thokozeni. Hola. Hamba mfethu. Grand. Ay, afethu ay. Yini manje? Afethu yazi ibhadi liyakwazi kubo kwalo. Yini? Sengithi ngijika la ekhoneni nawo 20 rand. Awulahla ngathi ngiyawucheck uyifake. Hayi u20 rand uyifake ubone kanjani? Ukwabona apho 20 rand onozira about 2. 20 rand. Awuphinde u20 rand onjani? Ozira about 2 ubhala impela 2 wathi 0 wathi 0. Awulahla lapha ekhoneni vela utshinga phansi. Hayibo. Bahlanya lapha. Bahlanya lapha. Hayibo Mzambia. Hey, niyaphi?